Mbukile Perfect TV, asibonge isikhathi sakho ukuthi ungenile ngale sikhathi, wazohlala nathi la kwi-Perfect TV. Uma ukuthi uyaqala ungena kule channel yethu, ngiyacela ulike, usubscribe, ucommente futhi nakuma-video ethu. Namhlanje Mbukile Perfect TV ngikuphathele uZimdolla Umsakazi Khozi FM, ophika elale ngomhlane, esho ukuthi yena akazazi ibhamu futhi azange ebe nesibhamu, kodwa ibhamu uyazazi ekhaya ngoba obhuti bakhe bayayiphatha and kunenkampani yama-security. Sizwele Mbukile Perfect TV. Sanibonani bafethu. Bafethu nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka nenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa, ngicela angixolele nje, athela aqandayo. Akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo. Manje ziningi manje izinto ezivelayo nezikhulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso. Njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho yomhlonipha shwa ingangifakela inzondo, ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni nezinye izinto engangiyibona lezo ngibhlungu enhlizweni, kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile, bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginezibhamu. Manje le nkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngoLwesibili ngizamile ukuyiziba, kodwa ngathola ukuthi cha, namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha, ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu. Anginaso isibhamu. Nakuba ngiyaye ngiyibona ibhamu ingoba ekhaya kunenkampani yama-security, ekhaya zikhona ibhamu, bakhona abafuthi abayiphathayo ezabo nje, bayayiphatha nje, ayifihliwe, ayifihlwa, zikhona. Kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo, anginazi ibhamu, angazi. Manje sengiyasaba ke manje, ukusineka kuphelile ke manje. Sengiyasaba manje, angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona, angisazi ukuyikhona khona. Nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu, angazi noma kuyiqiniso yini. Kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo, hayi bafethu ngiyaxolisa mina. Ngiyaxolisa ngoba sekuthanda ukuba serious manje ngomuntu wesifazane mina. Akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha engilenzile, sekufanele amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi fanele angidestroy ngoba ngubani, nginamandla amangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengaze ngize ngidestroy. Ngenzeni ngoba ngithi ngiyaxolisa, nami kwakubuhlungu engangiyinabo enhlizweni ngokufelwa. Ngiyaxolisa, angazi ke makwenzeka ngiboshwa ngitholakala nezibhamu, ngize nazi ukuthi ke bese ngikulindele, sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu, anginasibhamu. Ilonke ngikusho ukuthi ningixolisele, anginasibhamu mina, anginaso. Ibheke khona vele kufena beze bezosibulala. Angigcini futhi akuzukhuluma mina ngedwa. Ngikhuluma ngoba Nkosi yami bhuti akakwazi ukukhuluma. ULasibon wasekhaya usejele ngenxa yawo amaphoyisa. ULasibon wasekhaya wa-athekwa wazodutshulwa. Basuka lapho uma edubula bheki kwafa umuntu, uma besebebalekile bebade bedubula wenza statement, yabuya futhi yona iNIU yathi bengabaleki ngani nkathi ezohlaselwa, bengabaleki ngani, yambopha. Ayithi yona iNIU phela impela hayi shuthe khakini nebhadi inota nje nifunwa eNIU umuzi onjani wona lona shuthi nina awu nina ninyiswa inkatha nje, kathi yaninyisa nina inkatha nje iyaninyisa, nizosisanganela kithi ho. Ngisho ngabe kuthiwa kujoin iNIU e1000 mina nginankinga, mnozani zongibulala.
Imina udadewabo kaVika, uVika Induku imina udadewabo. Uma uVika nimfuna, anithi niyamfuna, angimazi nomlahlekile yini ngoba nithi niyamfuna uVika usekhaya. Ukhona usekhaya. Manje nimfuna. Usekhaya. Akalahlekile nje. Akacingwa futhi thina simswele. Angazi ukuthi uma kuthi ulahlekile unjani. Unjani lokulahleke nikushoyo. Ngisho ngabe kuthiwa kujoin ubhekicela nginamsebenzi. Ikodwa khona yona inkatha yona iyaninyisa. Ayininyisa inkatha nje go. Ninyiswa inkatha nize nihambe nibulala abantu ngenxa ukuthi inkatha iyaninyisa. Inkosi yaZungu yenzeni? Yenzeni inkosi yaZungu? Yenzeni inkosi yaZungu? Yenzeni? Yenzeni? Iyaninyisa inkatha, iyaninyisa. Nonke iyaninyisa nje inkatha. Senize nigula nje nihambe nibulala wonke umuntu, niguliswa nje inkatha nje. Anibabulali ngani abenkatha? Aniqondani ngani nabo nibulale bona abenkatha? Nize ninyiswe nje inkatha ngalendlela ukuthi nihambe nibulala abantu, anibabulali ngani abenkatha? Ningena imizi yabantu nihlukumeza izalukazi. Ningabantu abanjani? Ningabantu abanjani? Ningabantu abanjani? Ungahlukumeza isalukazi uma hami ngobe ilimela nje. Ngobe ilimela nje. Ungahlukumeza izalukazi. Nawe Vezi, nawe namshoshovula. Umntolo uVezi nina abashoshovula. Yini abashoshovula abakhulu? Nina iyaninyisa iNC. Ngisho abathi iNC inkokhele emalini ngokuthi nisizakale ngamagazi abantu ngoba iNIU ngathi yaholelwa ngamagazi abantu ngoba ngisho ngafica abantu beba u5 endlini. iNIU ifuna umuntu oyedwa ngathi nje iholelwa ngokuthi ubulale kwasani. Ngathi yaholelwa ngathi nje kuthiwa ubulala abangaki? Hayi ngibulala abawu7 kuthiwa nayi imali yokuthi ubulala abawu7. Abekho abantu ababulala abantu njenge-NIU. Abangabacabangela abantu njenge-NIU mabebulala babulala wasani. Zikhona igebengu South Africa zikhona. Uma ukuthi ubhuti wami isigebengu akaboshwa ngani? Yini engekho ejele? Iliphi leli cala lenzile? Ngoba icala lihamba eMelmode le assault akusilo ngisho ele murder. Ele assault icala lihambayo ubulale bani? Ubulale bani? uVika Induku biyela ubulale bani? Shonini phela. Ubulale bani uVika? Ubulale bani? Icala lihambayo eMelmode le assault. Nakhona futhi akusiye owayeshalwa umuntu amabodyguard akhe. Akaze azamlokothe amabodyguard akhe akusiye. Akaze zeshaya umuntu. Akasiye uNdlavini uVika. Bayamaza bamaziwe. uVika akasiye nje uNdlavini sidalo. Nabo labafana basemgazini laba ababengafuni ukulalela ubhuti kuze kufa usibonelo nje kwaMthembu babembulalelani bona ngoba ubhuti wayefuna kube nepeace. Laba ke nje basemgazini ke basekhaya yakhe laba kokuyibona iNIU emingakubo ngoba lento le iqalwe yibona. Iqalwe yibona bengafuni ukulalela ukuthi yena abantu bakwaMthembu banamatekisi lapha kulungile ke banawo amatekisi. Akwazi ukuthi ngoba sekufupiwe sekufanele bengasebenzi kuthiwa abantu basemgazini ubona kufanele besebenze. Akwazi. iNIU suka ilapho yenze njani ngoba ubhuti uyimember yebusiness forum uhulumeni ungena ngakuba abantu basemgazini uthatha iside labo ngoba benyiswa iIFP iyanyisa iIFP. Engathi iIFP ngaluwina futhi ukhetho. Engathi nje KZN ingawini iIFP. Engamalema ukuphi engabe ningibizeleni malema ngibizeleni malema ngisizani ngibizeleni malema angaze join neIFP uwini iIFP. Engathi kodwa yona inkathi ngawina yona. Mina njengamanje ngoba bethinta uma bathinte la. Bethinta uma wami isalukazi sami anadakwa nini. Votela iNC enebolile kodwa yona inkatha iNC yanyisa KZN. Yanyisa inkatha. Imingenhle la inkatha ingenhla ila. Nisanganele ezalukazini zethu. Anisiba abantu nini.
Anisiba abantu into enendaba nayo imali. Anisiba abantu. Anikaze nibenzele lutho futhi abantu. Vele ngiyakhonkotha ngithi ngiyinja ngizalwa yinja nodadewethu uyinja kulungile sizinja siyakhonkotha ngeke sithule nasemsakazweni ngiqasha ngoba ukhuluma shuthe ekhaya sineskill sokukhuluma awuqashwe emsakazweni ungakwazi ukukhuluma qashwa ngoba uyakwazi ukukhuluma uyabona nje into engcono ngiyinja ekhuluma iqiniso kodwa inkatha nje iyaninyisa ngendlela ukuthi yena nihambe nisanganela abantu iyaninyisa inkatha nobona kudala